ungangena na ku YouTube channel yami uzobona ama interviews ami onke uzowathola khona ama performance ami uzowabona khona ayatholakala manje usho nale interview esiyenza kwamanje ikhona lapho ku YouTube lena nayizo zizotholakala kalabo kanti njani bafuna ukumbulala manje sengiyachecka nje sengenza ukuthi ngichecke ngibe sure ukuthi nami ngizobe ngikhona lapha ku YouTube usuzoba khona manje kodwa ngathi ufuna ukungiqhatha nabantu bami phela ngabantu bami bonke labo esikhuluma nabo manje yes absolutely so I guess khulumeke ngama collaborations ongathanda ukwayenza mhlambe njengoba unyaka uyophela noma enyakeni omusha yabona yazi ukukhuluma into ade sambe sikhuluma endleleni noma ibrother la yabona manga sebenza noVusnova fethu ngabe ngibamba ijackpot yeah too much uVusnova wenza lento le engiyifisayo nami ngifisa ukuba yiyo ngelinye ilanga yeah ngiyayifila into yakhe another thing man you understand but ungawari ngoba angisho uyazi ukuthi Mozela eJozi noma yini oyikhulumayo noma ubani lo ufuna ukusebenza naye mase uyikhulumile ula uwazi ukuthi iyoyenzeka oh mathotha yazi zamnandi le ndaba ngijoba nje ngiphethe nalo ngihamba naye bathu bani YK Mzansi uyangikhokovula umavula intwana encane le ngisebenzile futhi nawo kakhulu nje engomeni zami eziningi intwana yami bingelela ke abantu ke intwana sanibonani lapho emakhaya estradeni lapho nikhona nikhuluma no YK uMzambiya umavula kuvaliwe igama maliphelele uyangikhokovula uMzambiya yangikhokovula ubuyapi yangikhokovula uyangikhokovula ubuye ePhire Soweto kula ngitholela khona danko kula ngiphila khona estradeni nezinye zezinja Soli Vista sikhona siphethe sonke kwali Jealous Town mona sikhona danko asibonge sambe dog yes so yeah I guess khulume kabanzi nge-production company yakho ngiyabona ukuthi you've got Isibahle Mthia production uyifounder yayo so wena wenzani ukuthi usiza abanye abantu abafuna ukungena kwi-industry using i-production house yakho ngibulala kanabo ngishilo okay kahle Isibahle Mthia production yeah I do understand Isibahle Mthia production idila entertainment so le wonke lo music wami uphume under Isibahle Mthia production and I'm willing ukuthi when Isibahle Mthia production ekhule ebe kukhona ama artists asewa assistile amaningi ke vele namanje ama artists esengwa assistile entweni eziningi like into zama registrations because ama upcoming artists amanye asasele ngeinformation so mina ngikhonela lokho njengamanje kwa assista kuleyo information abangenayo yes all right and so if kunomuntu olalele and ufuna ukwazi kabanzi ngoba kaningi sithola ukuthi ama musicians a lot of young musicians mebangena kwi-industry abanalo ulwazi olubanzi ngokuthi kusebenza kanjani so ukuthi bathole lolo sizo how do they do it ngithi mina umuntu makangatholi into esiza kakhulu kule industry ama workshops mina iyona into engikhulisile ama workshops ama workshop uthola into obungayilindele uhlangana nabantu osuke ungabalindele ukwazi ukushare ama ideas ama contacts everything uthola abantu abangathatha bakubeke kwenye level iyona into leyo ekhulisa iartist mawufuna ukuba successful kwi music industry attend ama workshop mfowethu ayikho into ongayitholi yes absolutely so lama workshop ngifuna ukuthi sikhulume ngawo mesibuya la Namhlanje ngathi bathi kala bungenela yini ngempela niyafuthi ake ngifunda lento le